Ziyakhala abafethu ePitoli. Hhayi kuze kuze ngidindizele amafasitela, ngidindizele i-roof. Wena ungafunga ukuthi i-earthquake. Yo, nakhona! Thandayi, kusabhoma namanje. Hayibo. Mama la i-fertility. I-fertility imali imoto yemali wena. Hawu. Ziyakhala abafethu ngoba nizwa nje ziyakhala kuthiwa babhoma imoto yemali ntombi. Ngisaba nokuphuma nje ngisaba ibhamu ngoba kuthiwa qale waduma ibhamu. Ngiyaqala mina ukuthi amabhomu lawa kundindiza yonke i-extension le, kundindiza i-roof, kundindiza amafastela. Lokhu bebhomile kuthiwa babhoma i-fertility. Angazi sizobona mase kuphela ngoba kuthiwa i-community yabajikisa abantu abaya laphana for safety. AKA 47. Ziyaduma ibhamu. Eh, Hayi bo ziyakhala abafethu la ePitoli ziyasikhalela. Angifuni nje kwakuphumela phandle. Ngisaba kabi inhlamvu endiza emoyeni engayazi iqhamuka kuphi. Abanye bathi bayaxishana. Hayi cha ngeke la ngiyi. Hayibo. Yo. Hayi bo. Ibhoma. Mina ngiyaqala ukuthi ibhombo liduma. Mina Hayibo. ngithi izulu futhi. Hayi cha ziyakhala shame. He, moya ingcwele. Abantu bazogcwala mos, abantu bafuna ukubona phela. Yabona abantu balimala kanjena. Yo, yo. Abanye nje bathi He. bayayishela imali Nkosi yami. I wonder isiphi istrategy lesi strategy lesimeni. Mhlawumbe imini. Ngoba ngibona ukuthi Yo, ngangena amaphoyisa la azosebenza kanzima amaphoyisa. Hayibo, mina ngithi izulu. Nami ngithi izulu hey we hey we Yo. Nkosi yami. Nkosi yami sengifa nje endlini. Hayi ziyakhala. Manje kusho ukuthi ayivuleki lento belokhu bebhomile kusho ukuthi ayikufiki la kumele kufike khona kutholakala imali. Oh kaze abantwana babantu ke Nkosi yami impilo la bade bedriver leyo Fidelity. Hayi inkinga. Kazi baphi abantwana babantu ade bedriver yona leyo moto. Makuwukuthi i-Fidelity ngempela. Yo, kaqala waqhuma ibhamu angizwanga kodwa ibhamu. Mina ngiqeda kuzizwa manje yabona le AK47. Manje ngoba bedubula manje badumulana or basadubula yona ile i-box. Ya. Ama usho ukuthi amaphoyisa ngabe asefikile. Bese weza azokhala ngithi hayi angeke. Azokhala phela azothi zwi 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 zwi. Yo, Nkosi yami. izibhamu Ehe. nazo. Hayi awafiki amaphoyisa. Manje badubulani? Hayibo. Badubula yona le moto, badubula Imoto ngoba zishesha kanje kusho ukuthi bazama ukudubula. I wonder abantu isiphi abaphakathi. istrati. Yo. Eh eh ngathi le. Yabona mina ngitshela ngathi angifuni ukuba phandle. Yezwa? Mhm. Thi kusaba sekusala labafastela bebalo. Yazi? Hayibo. Hayi bashaya i-heist yangempela ke lapho. Nje. Awuthi kusho ukuthi ayivuleki, ayivuleki imoto. Ah, kusho ukuthi akufiki la kumele bathole khona imali ngoba lokhu bebhoma nje. Kusho ukuthi ayivuleki. Yo. Cabanga, yo Bhoma December. kuze kudume indlu. December Eh, unezinto eh, eh. ey'ningi. Mina ngithi Siyafa. or ugesi or Hayi mina Earthquake. bengithi izulu futhi ngoba sigcwele nje namafoni la Yo. futhi hayi siyafa impela. Hayi imuvi. Hey, le ndawo le. Cabanga kuthiwa umuntu besabuya emsebenzini girl. Ah. Oh, emalo. Umuntu besabuya emsebenzini. Futhi izolo izolo ubuye ngo-4 ngithi. Eh. Ngabasha ngisho u-4 nje hayi cha. Oh, Ubuzobuya Hey, girl. ngekhaya. Yo. Utazela usendlini. Yo. Ngibo bahambile nikuyobo. Isho uyabona lokhu kunga-charge ifoni yami iphela i-battery. Manje eish and ngifuna ukuyoshutha la. Nayi intuthu yemoto. And kuthiwa bayithathile. Kuthiwa bayithathile shem asisatholanga yona. Hayi kuthiwa abashiyanga lutho laba bathiwa bayithatha yonke le mali. Hayi kuthiwa abashiya nix. Bona yazi yo bayishayile. Yes sis. Ngathi kusha nemoto yomuntu. Nansi yona leya. Kusha nemoto yomuntu Nkosi yami. Kaze abantu baphilile nje. We ah ngiyazisa ngemphefumulo. Kuthiwa bayithathe yonke. Kuthiwa bayithathe yonke imali. Kusacharge kwami ifoni, ngishutha kabuhlungu manje angichajile ifoni. Yabona kuhlala ungachajile. Amabhomu la maye bese kubhoma imoto ubona le moto ngiyazisakaze yomntakabani Nkosi yami. Nayi iFidelity. Bayishaye bayidlavaza laba. Bayishaya bayidlavathi ifedilithi. Nansi ifedilithi. Manje le moto eshayo angaze kabani. Angaze kabani le moto eshayo. Hayi cha. Siyahamba bafethu. Koze kufika amaphoyisa athathe sonke. Siyahamba manje kuyabhoma le moto iyaqhuma nkosi yami. Ngiyazisa ngemphefumulo ey'ngane zabantu. Angazi nanokuthi kwenzakaleni abantu ade bekhona. Angazi. Bayatholathola abantu amasenta hayi mara bayithatha yonke imali, imali ayikho impela yona. Bayatholathola abantu abadobha esigangeni but hayi akunalutho. Hayi cha kuyabheda. Yo hayi cha uDisemba lo. Hayi uNkulunkulu asigcine nkosi yami. Yazi uNkulunkulu asigcine kuyabheda. Yo kuyabheda angazi ukuthi ingane zabantu ebezikuleza imoto sesiyozo endabeni ukuthi kazi ingane zabantu ebezikuleza imoto kwenzakaleni. Hayi kunzima.